Sanibonani la kuwa ngisho phakama mbingelelo losifundo. Ukhuzani Mpungose ukwi-front page kwisolezo njengoba ubona lapha mbukeli wethu. Uzokhumbula ngempela sonto lesiphuma kuyo ubeyehambisa isipho kumntwana waphinda angene. uPrince Mangosuthu Buthelezi. Isipho sakhe bekuyinkomo yokuyobonga nje ukuthi wakwamukelwa kahle umntwana waphinda angene Prince Mangosuthu Buthelezi. Ngokubuka kwakho mbukeli wethu, ngabe lithini udaba lokho ngalesi senzo sakhuzani? Sicela nje ushiye comment yakho ngaphansi, ungakhohlwa ukulike, ukusubscribe, nokukhomenta.